Siyanibingelela balaleli nani babukeli egameni leNkosi uJesu Kristu. Siyanxusa kubo bonke abantu abalalele njengamanje, njengokuba kunxusa uBaba wethu osemazulwini, ukuba nithathe amaBhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu, lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nokuthethelelwa kwezono zethu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi, esenikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa eqinisweni nasebugcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cellphone number, no my WhatsApp number, la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele, ukube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona, ushunyayezwa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button, ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebugcweleni naseqinisweni. Ungakhohlwa nokusherisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi, lapho nihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana kwinhlanganyelo yenu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso anayo ngokwemibhalo engcwele, izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge uBaba wethu osezulwini nangesikhathi samanje kuseni, ukuba usiphile amandla okuphila silizwe ilizwi lakhe. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe, yena uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu ngamandla onke. Lokho esithule kona ubufakazi nayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhaphathiso egameni likaJesu Kristu. Asikho esinye isisekelo esisinikiweyo sokuphila ngaphandle kwalesi ekuyigama lensindiso, igama lokuphila, negama elinamandla elihlezi esihlalweni sobukhosi, liyabusa kuze kube phakade. Legama njengoba kuthiwa like esihlalweni sobukhosi, lingaphezu kwawo wonke amagama. Into mengaphezu kwayo yonke into isuke ingaphezulu, kusuke kungekho ngaphezu kwayo. So igama likaJesu igama likaNkulunkulu, alinika umzimba ayekuwo. So namanje ezulwini
waziwa ngalo njengoba nasemhlabeni aziwa ngalo. Njengoba kuthiwa inkulu imfihlakalo ukuthi uNkulunkulu wake weza kubantu ngomzimba wenyama obizwa ngendodana. Kepha kwakuphila umoya wasesihlalweni sobukhosi kuyo indodana. Ngakho-ke uma kuthiwa ungumbusi wababusi, akekho obusa yena uJesu. Uma kuthiwa kuyofika isikhathi lapho khona uKristu noBaba babe munye, isona sikhathi lapho khona kuyobantu beqonda ukuthi lo Kristu wesimanzi ngokwegama eyindodana uyena oyinkosi obusayo, ukuba konke kuvela kuye. So ukuhlukaniseka izigaba ukuze kulabo abangenakho ukuqonda babe nokuqonda ngokuchaseleka nangesambulo. Kepha kulabo abangaqondi kubona kuyohlezi kufana, ukuba bayohlezi bebona ngale ndlela ababona ngayo ejabulisa ukubona kwabo ukuze babambelele kulokho abagiya ngakho ukuthi uJesu usezulwini uyindodana njengoba nasemhlabeni wayindodana. Ezulwini akukho inyama negazi, okusho ukuthi uma ethi wehla evela phezulu waphinde wakhuphukela ephinda khona esihlalweni sakhe sobukhosi, yilapho-ke ekufike kucace khona ukuthi uNkulunkulu wenza umntwana esibelethweni sikaMariya. Wathi mesekhulile umntwana wayesengena kuyena uNkulunkulu ngesikhathi ayesibekile ukuthi uzongena kuyena lo mntwana bese asebenze imisebenzi kaNkulunkulu kuze kube isikhathi sokuthi aphinde futhi uphele okwasemhlabeni inyama, umphefumulo kaNkulunkulu ubuyele kuyena noma umoya wakhe. So uJesu uzosikhombisa ukuthi umuntu khona umphefumulo ophefumulelwe uNkulunkulu njengoba naye kwenyama kwaphefumulela uNkulunkulu enyameni wakho noJesu. Wamnika igama, theme sekhulile wangena kuyena. Njengoba kuthiwa khona abazosha esihogweni, khona abazophila noNkulunkulu ngokuba bamnyele lo moya lo uJesu ayenawo. Umoya lo ogcwele yonke indawo ungasenela sonke emhlabeni, mkhulu kakhulu, emningi futhi awuqedeki. Njengoba kuthiwa akukho okungaphezu kwalo moya, yonke imimoya ithobela lo moya, umoya ekhona emhlabeni. So njengoba uNkulunkulu esezivezile ubukhulu bakhe, thina sesimbonga, simbonga ngomusa wakhe awenzile ukuthi agcine efikile kuthina ngalo mzimba afika ngawo, wawuqamba igama ukuthi uJesu Kristu. Sibonga uJesu Kristu umnini mandla onke ukuba yena osenzele umusa ukuthi sikwazi ukuthola ithuba lokuba sixolelwe, sithethelelwe amacala ethu. Ukho konke sikwenzile sifinyelele kwazini indlela yeqiniso. Khona namanje singaphelelisiwe kwezinye izinto, kepha ngomusa kaNkulunkulu siyalungiswa ngokuba uNkulunkulu umusa wakhe ukusibekezelela lithi iBhayibheli-ke lapha kwincwadi yesibili kaPetru sahluko 3 uverse 9 ithi ngokuba akathandi ukuba silahleke noma sibhubhe, kepha size sipheleliswe ekwazini iqiniso, siphenduke. Ngokuba inhloso yakhe ukuthi usibekezelele, uyasinika ithuba lokuba sifinyelele kulesigaba sokuthi sikwazi ukuthi sifinyelele eqinisweni, ivuleke ingqondo yethu, sikwazi ukuthola umusa ngokuba le ndaba yokuthethelelwa uNkulunkulu inkulu. Abantu baziphethe emhlabeni, abantu bayazibusa, bashaya imithetho yabo isemzini yabo, nasemakhaya abo, isemsebenzini, yonke indawo abantu baziphethe. So abantu bayazibusa, abanaso isikhathi sikaNkulunkulu, abasiboni isidingo sikaNkulunkulu ukuba bakhule ngaphansi kwezimfundiso zobaba babo nokhokho nephansi kwemilando yabantu engaphelele, ephethe udlame,
ephethe ubuqhawe babantu kepha akubaholeli kuNkulunkulu. So abantu bayaqhubeka bayabhebhetheka esonweni bayona bagcwele konke ukunganaki bagcwele konke isangabe nokukhohlakala. Uma khulunywa ngomnini manje onke bakhuluma njengoJobe bathi ubani uNkulunkulu ukuba thina sikholelwe emadlozini thina sikholela kumasiko. Akho amasiko ngaphambi kaNkulunkulu. Amasiko izinto enzakhele nina emhlabeni. Ngaphambi kokusekela komhlaba akekho umuntu owenza amasiko. Imfundiso zabantu bezikhathazela amadodana abo befundisana bodwa abantu izimfundiso zabo zasemhlabeni. Asimdumisi uNkulunkulu. So lo dumo lolu elinika abantu asebefile ngokwenza izimfundiso zabo ligcine nezimfundiso zabo akuqhamuki uNkulunkulu. Okwenu lokho wasemhlabeni. uNkulunkulu nemfundiso yakhe eyodwa emile. Uthi niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu ningcwele. Akashongo ukuthi ke uzondi noma udlamini noma umthembu. uNkulunkulu uJehova sebawuthi umnini mandla onke bonke abakholwa kuye bakhuleka kuye ngokomoya nangeqiniso egameni likaJesu Kristu. Alikho futhi elinye igama ngaphansi kwezulu engaphinde likusindise kulokuhlathi nobubha nobumnyama esikubo nesono esibhuda kusona. Lilodwa igama esinikiwe. So lezi zinto esigiya ngazo emhlabeni azinakho ukusa. Zubumnyama azilethi ukuthula phakathi kwethu. Kepha ziletha ukubhebhetheka kwesono nokuduka kwabantu. Kepha umusa kaNkulunkulu usanele sonke. Uthi umbhalo kwincwadi eyoqala eseKorinte sahluko 10 i2 verse 12 lapho khona eveza uNkulunkulu noma ungaqala from verse 10 siveze ukuthi uNkulunkulu uthini. Incwadi yokuqala kwaseKorinte sahluko 10 verse 10. Yes. Futhi ningakhononi singabi ngabantu abacomplainayo lemhlabeni abantu bayacomplaina ngabanye abantu. Umuntu akazibheki yena azihokele. Ngaphambi kokuba ucomplain ngabanye abantu uqala uzibheke nawe. Uqale uzihokele ukuthi ngabe wena uchophe ngokuphelele na. Uma ungachophile ngokuphelele kusho ukuthi nawe uthi ngokulungiswa. Ukuze wena ube isibonelo esilungileyo ungabi nomlomo omude. Kepha iba umuntu osebenza umsebenzi yokulunga kubonakala ukulunga kwakho. Ukuze ukwazi ukufaka imfundiso epheleleyo iba isibonelo. Eyindawo. So abantu bayacomplaina ngokuthi yini abangenayo yini abayidingayo yini abafuna ukuthi uNkulunkulu ayiprove kubona ukuthi uyaphila khona bezokwazi ukuthi bamkhonze uNkulunkulu. uNkulunkulu akakhonzwa ngezinto eziphathekayo. Lezi zinto azibekile emhlabeni umusa asenzele wona ukuthi sikwazi ukulala sidlile, sikwazi ukuthi sigqoke, sikwazi ukuthi sibe nendawo yokulala. Kuumusa kaNkulunkulu lo. Kuumusa kaNkulunkulu ukuthi wena unabazali baphelele. Ngabe abazali bakho bathokozile ngokuba khona kwakho noma uyintuthu echilayo emakhaleni abo. Ngabe abazali bakho baneme yini ukuthi bakuthwala izinyanga ezu9 bakukhulisa bakufundisa noma wena uyintuthu echophayo emehlweni abo bahlezi bephuma izinyembezi ngosizi obalethela lona. Ngokuba ke indlela ehambayo iyona evezayo ukuthi wena kahlehle yini esenizweni yakho ngabe ubani ukuze wazi ukuthi umuntu ubani uzomazi ngesenti. Bantu bayakhonona iBhayibheli yakho singabi ngabantu abacomplainayo uma sihamba kule ndlela le yokufuna uNkulunkulu nokufuna ukuthi siphile impilo yokungcwele. Masingabi ngabantu abahlezi bekhalela izinto ezingena umsebenzi bebangela umsindo uNkulunkulu ngezinkanuko zabo. Futhi ningakhononi njengabanye kubo. Ngokuba baningi yabona lento le ithi njengoba nabanye kubona ukuthi lento yocomplaina nokukhononda yinto ekhona kubantu. Aqala namhlanje abantu abezwa
uNkulunkulu bakhombisa indlela abaningi izibonakaliso kepha abantu abezo bafuna nje uhlezi belokhu becomplain uNkulunkulu belokhu bekhala benambuzela uNkulunkulu babhujiswa izinyoka namanje abanye bazoshawa izinyoka abanye baningi bazoshawa izinyoka ngisakhuluma ngezinyoka lezi ezokushawa ngempela khuluma ngezinyoka amadimoni lawo anibambile ngey'nwele zokufakela anibambile ngokuhlabela amadimoni anibambile ngokufaka iziphandle anibambile ngokufeba anibambile ngokuqamba amanga anibambile ziyanishaya izinyoka zithola ithuba lonke ukuba yini abantu baphumile endleleni ushawe inyoka njengoba uhlelo nomoya wayo nopoison wenyoka njengoba wena unenzondo inyoka inenzondo ngale ndlela yokuthi mayikushayile ifuna ukubulala isihlungu sayo abanye abaningi bazosala behlani uma singazinikeli ekutheni sifune ukwazi uNkulunkulu uqobo lwakhe khona sizobona ukuthi thina singabantu abadinga into ethelelo yebo lezo zinto zabehlela bona nayo indaba into engifuna ukuthi uyi-understand ngeBhayibheli iBhayibheli lonke likhuluma ngalento ezochazwa yilento le ukuthi lezinto zenzakala kubona ukuze kube njani yisibonelo ukuze kube njani kube yisibonelo so yonke into eBhayibhelini isibonelo so kubuka uqhubo indlela impilo eqhuba ngayo ubone ukuthi mawufunda iBhayibheli zonke lezi zinto ezibhaliwe eBhayibhelini ziyisibonelo ukuthi ziwubufakazi ngokuba uthi uNkulunkulu methi Moses ibhala lezi zinto ukuthi zibe ubufakazi uzifake emphongolweni ukuthi lezi zinto lezi afanele zisuke phakathi kwabantu ukuba yini ziyisibonelo ukuthi uma ufuna uNkulunkulu mfune ngenhliziyo yakho yonke uma uhamba phambi kaNkulunkulu musa ukuba umuntu ohlezi ekhonona noma ecomplaina iba umuntu ofuna ukubonga nomuntu ojwayele ukubonga nomuntu ogculisekayo ngalokho anakho kulotshelwe kusiyala thina so ukuze lezi zinto njengoba zilotshiwe ziyisibonelo so iBhayibheli incwadi isibonelo ufuna ukuhamba noNkulunkulu ubheka uJobe ubheka uDavide ubheka uSamuel ubheka uMoses ubheka uJakob ubheka uAbraham ubheke uZorobabel ubheka uEzekiel ubheka uIsaiah ubheka uJeremiah so uyabuka abantu abayisibonelo ngeTestament elidala ngaphambi ukuze ufike uJesu Kristu enyameni mase fikile uJesu mase afika ukukhombisa ukuthi kunabantu abafuna ukuhamba naye babuthaka kepha banika ithemba ukuthi mabakholwe ngokuphelele kuyena bazothola amandla ensindiso bathole amandla kaMoya oyingcwele bese kuthi bheka uPetru bheka uJakobe ubheke uJohane bheka umpostoli uPaul ubheka uMathewu ubheka uLuka ubheke labantu bonke nabavangelo Stefano ubheke bayisibonelo bese ubheke oHarodi ubheke oFaro ubheke zonke izibonelo zabantu abangamuzwanga uNkulunkulu nabaprofeti bamanga oBhalamu then uzobona ukuthi mekhona inkosi engafuni ukuzwa uNkulunkulu wayenza kanje mekhona umprofeti owengezo wayemenza kanje futhi uNkulunkulu ufuna abantu abazokwenza kanje mawufunda ngaleyo ndlela iBhayibheli uzoqonda amandla kaNkulunkulu nesibonelo asibekile ngale ncwadi le lencwadi ayiphoqi umuntu ukuba akholwe yiyo kepha ikhona phambi kwakho ukuba bawuthole umusa ngokuba indaba inokuthi wena uthole umusa bese uthole umusa ilapho khona wena uza kuNkulunkulu ngokomusa otholileyo uzovuma uNkulunkulu ukuthi abe inkosi kwena ngegama lika Jesu Kristu ukuba uyakholwa ukuthi ke okholwa kuNkulunkulu ngeke aze afe noma efa kepha unokuphila phakade ngokuba abafayo yilabo abazoya phansi esihogweni kulotshelwe kusiyala thina so lezi zinto zilotshelwe ukuthi thina zisiyale esekufike khona ini ithina ukugcina kwezikhathi thina siphila ezikhathini zokugcina ukuphila ubona ukuphetha kwezikhathi zokugcina
noma uphetha kwezikhathi ukubhebhetheka kwesono phakathi kwabantu lapho khona impilo engcwele isishawa indiva ingasanakiwe sekwenziwa noma kanjani lapho khona izingane ezingasahloniphi lapho khona izingane zingenaso isimilo nabazali bengenayo indlela yokukhulisa abantwana ngenxa yokuba balekelwe ilento yobungcwele ubungcwele kuyinto esifanele ukuphila ngayo so umusa kaNkulunkulu athi-ke uma uqhubeka ufunde uthini ngakho-ke osuke ethi umi lowo othi umile akaqaphele ukuba angabi makaqaphele lowo osethi yena hayi mina ngimile ngiyakholwa makaqaphele anjani ukuba angawi ngoba yini anikafikelwa ukulingwa ngokuba ukulingwa okusifikelayo akuhlukile nokwabantu basezweni kepha uNkulunkulu kepha uNkulunkulu yena ekulingweni konke esihlangabezana nabo uNkulunkulu yena uthembekile ongayi kuvuma ngeke aze avume uma nilingwe akavume uma uNkulunkulu methemba uthi akayovuma nokuthi unyawo lakho lushelele so uma ufika esigamekweni sokulingeka uNkulunkulu yena uyakwazi ukuthi akusibekele uma uzothemba yena yedwa yezo lonto le uNkulunkulu ufuna abantu abazothemba yena yedwa ungambhanqi neziwasho ungambhanqi novaselina ungambhanqi namafutha ungambhanqi nezintambo zasesinqeni zasemqaleni zasezandleni ungambhanqi neziphanda ufuna uNkulunkulu yena yedwa uthi-ke akayivuma ukuba wena izilingo zikunqobe ngokungaphezu kwamandla enu izilingo ezifikayo azikho ngaphezu kwamandla akho ngokuba uthini yena kepha oyakuthi kanye nokulingwa lobo othi uNkulunkulu mesulikiwe anenzele indlela bese yokuphepha enza ini indlela yokuphepha bese uNkulunkulu uyayenza indlela yani yokuthi wena uphephe nize nibe namandla ukuthi okubuthwayo ukwazi ukunqoba kuzona zonke izilingo ohlangabezana nazo ezindaba ngalokho-ke bathandwa bami kubalekeleni ukukhonza izithombe balekelani ukukhonza izithombe so uthi lapha kwencwadi yakhe incwadi yesibili yaseKorinte sahluko 12 isuka la verse 9 nakhona futhi aphinde futhi aveze ukuthi uma sibuthaka yena mkhulu yezindaba yathi kimi umusa wami ukwanele so umusa wakhe ukhuluma naye mawuhlehla nje kancane ngifuna understand kule ncwadi isukaphi azathi-ke umusa wami ukwanele ngalokho ukuze ngingaziphakamisi ukuze-ke umuntu engeza ukuzikhukhumeza naye umpostoli uthi nami ukuze ngingeke ngiziphakamise ngobukhulu bezambulo yes nganikwa iva enyameni imali so le ndaba le yesambulo yokunikwa izinto zikaNkulunkulu ukwazi ukufundisa abantu amazwi okuphila angikwazi ukuzibonga kunezinto engizishoyo engeke mhlambe zibuhlungu kwabanye abantu ufuna abangizisho kepha azishiwe yimina ukuba lezinto lezi zibhalwe phansi eBhayibhelini so uma ngithi ngifuna ukufundisa ngale ncwadi kufanele ngibe umuntu othi uNkulunkulu intando yakho mayenziwe kimi mangibe isitsha uNkulunkulu ozosigeza wena usebenzise for umsebenzi wakho so wathi ngayisitsha esizigeza sona esifuna ukuzisebenzela sona mina lento eseBhayibhelini ngizoyibona inzima ukuthi ngiyikhulume kubantu ngoba yini ngibona ngazi ukuthi izobahlukumeza abantu kepha uma sengizinikele ekutheni akusemina okhulumayo kepha ubaba osezulwini ozikhulumelayo esebenzisa mina ngizokhuluma lokhu afuna ukuthi kukhulunywe phambi kwabantu angizenzeli mina intando yami angiphileli ukuthi mina abantu bangithande noma bangincome ngiphilela ukuthi abantu baziqiniso ngokuba ngaphandle kweqiniso ngeke size siye ndawo ngikhelele ngathi abantu babusa ngemithetho yabo ebolile eminingi imiyalelo yabo engasile eholela abantu ekufeni nasengcondweni nasebhubheni nasebumnyameni so mina izwe ngilinikiwe ukuthi ngizotshela abantu baphenduke ngokuba umusa kaNkulunkulu la athi-ke usanele sonke umusa lo yithuba olinikiwe lokuthi enza kahle phambi kaNkulunkulu hayi phambi komhleli
guqula ingqondo yakho uhambe endleleni yokulunga phambi kaNkulunkulu hayi phambi kwamhlengi. Ngokuba uma wenza kahle ujabulisa uNkulunkulu hayi umhlengi. Umhlengi uma engakholwa kufanele abone uNkulunkulu ephila ngesenzo nangendlela ohamba ngayo. Ngokuba abaningi ngisho umuntu engakholwa ufuna ukubheka amaphutha kwabanye abantu abathi bayakholwa bese yena alahlekelwe ukholo nempilo ebungcwele ngenxa yokuthi ufuna ukubheka amaphutha akafuni ukungena ejule kulento khona ezobona ukuthi abantu bayaziphumela endleleni. Bebeziphumela endleleni abantu abonayo kuyena uNkulunkulu obonayo. So igama lensindiso liyonakala ngenxa yabantu abafuna ukuphila impilo ebungcwele kepha ngapha ngasese benza izinto eziwubunuku ezingcolisa igama elingcwele. Angiyena uNkulunkulu ongcolile, akulona iBhayibheli elingcolile. Abantu abangcolisa iBhayibheli ukuhamba kwabo. Abantu abangcolisa indlela yobungcwele ngokuziphatha kwabo. Angiyena uNkulunkulu ongcolile. Ithina abantu esigcwele konke ukunganaki nokungcola nokubola nokufa nesono esinukayo phambi kaNkulunkulu. So uNkulunkulu akanacala, ithina sinecala. Uthi izwe lonke malibe necala. Sinecala phambi kaNkulunkulu. Sonke ngokunganaki, ngokungathetheleli, ngokuzondana, ngokungakwazi ukupha omunye umuntu umejingile. Sinecala. Lo moya lo okubusayo hlezi ufuna ukubheka izinto ezirong. Ulungisa ngabanye abantu, ulungisi ngokwakho. So usathana ufuna ukusebenzisa wena ukuze ukwazi ukuthi wena konke okwenzayo ukwenzela abantu ungakwenzeli ubaba wethu osezulwini. Uma uhluleka blame abantu. Wena uzibona ulungile ngayo yonke indlela. Uthini incwadi? Ngalokho ukuze ngingaziphakamisi kakhulu ngobukhulu bezambulo nganikwa iva enyameni ingilosi kaSathane ukuba ingimukule ukuze ngingaziphakamisi kakhulu. Understand kulo mbhalo ukuthi umuntu uyawuthatha uyajula nawo. Lo muntu usenyameni ukuze angazukwazi ukuzwa le ndoba esenyameni inyama le indawo yesono uthi wanikwa iva kuphi enyameni. So lefa senyameni isono ukuze angakwazi ukuzibonga yena bese thini ukuze ngingaziphakamisi kakhulu. So umuntu osenyameni noyedwa ongakwazi ukuziphakamisa azibonge athi hayi mina njengoba nje kazi kanjena ingoba ngihlakaniphile ngimkhulu uNkulunkulu umngani wami. No. So lezi usikhombisela ukuthi angabi khona oyedwa umuntu ozoziphakamisa azibonge yena. Ngokuba khona iva esenyameni, khona indlela uSathane akwazi ukuyishesha ayithole ngesikhathi uphakama kanti uphakanyiswa uyena. Ingilosi yaNkulunkulu mesiza njani? Ngayo-ke nganxusa inkosi kathathu ukuba isuke kimi. Yathi kimi umusa wami. So uyabona ukuthi lo muntu uthi ngenxa yokunderstand ukuthi inyama yami ibuthaka. Ngakhala enkosini nami ngokubuthaka bami. Wayesethi uNkulunkulu ke umusa wami ukwanele. Ngokuba amandla kaNkulunkulu apheleliswa uma mina ngiweak, uma mina ngizibona ngingelutho, uma mina ngihluphekile ngivuma ukuthi anginawo amandla. Kepha ukhona mina amandla onke ilapho khona amandla akhe evela. Ngalesikhathi mina ngikhala ngokusenhliziyweni ngiveza ubuhlungu bami, ngikhala kuyena. Bese angitshela ukuthi ungakhathazeki. Hlala la ohleli khona. Amandla ami nomusa wami akwanele. Noma nje umusa wami ukwanele. So njengoba ukhalela ini umusa kaNkulunkulu. Ukhalela ini umusa kaNkulunkulu. Uma ukhalela umusa kaNkulunkulu uthi ke ngiyabona nje uzibona ungelutho. Amandla ami azopheleliswa. Ebuthakathakeni ungelutho uzizwa ungelutho uzizwa uphansi. Amandla ami azokuphakamisa awuziphakameli wena. Uthi ke ingakho ungazibongi mina. Ngizikhuphule ngezambulo enginazo ngizikhuphumeze. Kepha ngathi ngizibona ngihlaselwe ngenxa yeveli kumina. Ngazehlisa ngakhala uNkulunkulu. uNkulunkulu wayesethi kumina ke
ungakhathazeki. Umusa wami ukwanele. Ukhala kwakho kuyezwakala uma uzokhala ngokusenhliziyweni ukuthi wena uyazibona ukuthi uyisona. Uyazibona ukuthi idinga into ethelele. Uyazibona ukuthi awulungile ungcolile phambi kaNkulunkulu. Abantu abaningi abaziboni. Mina ngiyazibona nje. Ngiyazizwa futhi ukuthi ngiyamdinga uNkulunkulu. Ngiyazizwa futhi ukuthi ngibuthaka angiyilutho. Ayikho into engayisho noma engayenze phakathi emhlabeni. Angikwazi ukuzibonga ngalutho. Ayikho into engathi ngizibonga ngayo. Ngithi hayi uNkulunkulu mina ngenze kahle nala. Ngokuba uNkulunkulu khona azokubona okungakwenza kahle angisole ngakho. Bese ngithini? Uzothini ngoNkulunkulu sokuthi hayi wena uNkulunkulu ngenze kahle. Izwa uNkulunkulu uthini? Lapha kwincwadi eMathewu sahluko 7 kusukela kuverse 16 kuya ku21. Niyakubazi ngezithelo zabo. Niyakubazi ngani? Ngezithelo zabo. Umuntu umazi ngendlela aziphatha ngayo ukuthi ngabe uyakholwa yizwi kaNkulunkulu noma cha. Ngabe uyayiphila yini impilo yobungcwele noma cha. Awukwazi ukuzibiza ngomzalwane kepha uhlala ejointini uqhabula ubhiya ababandayo uhamba nqule beach. Awukwazi ukuzibiza ngomzalwane kepha ubhizi uphafuza ugwayi bese ubuye esontweni ubuka amavidiyo angasili angcolile. Awukwazi ukuthola ukuthokoza ngezinto ezingalungile njengomzalwane. Ingakho kuthiwa niyabona ngezithelo zabo ngokuba awukwazi ukuzibiza ngozondi kepha uhlala kaDlamini. Uhlala kaDlamini wakaDlamini uphela nabantu bakaDlamini. Wenza izinto zakaDlamini. Ugcina usiko lakaDlamini. Awubonakali kaZondi. Kanjalo wena nasenkolweni uma uhleli ekungcweleni awukwazi ukuzimixa nabantu abangakholwayo uphile nabo uzibophele ejokeni ube ngaphansi kwejoka abakulona wenze imisebenzi yabo. Ukuba uma ungaphansi kwejoka labangakholwayo ibona inkomo ngeke izibe ngaphansi kwejoka elilodwa lenye inkomo kepha ibe ilima ibheke emuva enye phambili. Ngeke kwenzeke. Izinkomo ezingaphansi kwejoka elilodwa zihamba indlela eyodwa. Mezijika ziya ka left zonke ziya ka left. Meziya ka right zonke ziya ka right ngoba yini zingaphansi kwejoka elilodwa. So uma umntwana kaNkulunkulu uyawashiya amabhuluke uma umuntu wesifazane. Awukwazi ukuthi uzothi uNkulunkulu akafuni ukuthi ibhuluke umuntu wesifazane agqoke ibhuluke wena bese ubonakala ugqoka amabhuluke bese uthi hayi ngumntwana kaNkulunkulu. Wena uhamba ijoka ungaphansi kwejoka labantu abangakholwayo. Awukwazi ukuthi uzothi umntwana kaNkulunkulu ubhizi uhloba ngamacici ufaka amabhengele ufaka imigece ufaka amazinyo acobezelayo upende izinwele. Uwese uthi mina hayi ngumntwana osindisiwe wena ungaphansi kwejoka labantu abangakholwayo. uNkulunkulu akakhethi ukuthi wena uzothenga inhliziyo uyamthanda uthi uNkulunkulu ngabe izwi lakhe uyalizwa ulenze nani noma wena umuntu kuphela ukhuluma ngaye ngomlomo. Ngoba kuthiwa niyakubona ngezithelo. So umntwana kaNkulunkulu akaluki yahlobisa ikhanda lakhe akafaki inwele zokufakelwa ngokuba yini wenza intando kaNkulunkulu awenza intando kaMhlengi. Umhlengi ekhuluma lezinto akakhulumeli ukuthi wena akweyise kepha ukutshela iqiniso ukuthi ke wena musukuhlobo ngomuntu ongaphandle ngokuba umuntu osithekileyo umuntu wenhliziyo. Kungakhiwa yini izithelo zomvini emeveni? Ngenzeka yini ukuthi uhambe lapha ehlahlisa amapentisi yokho ama-aphula na umbuzo lo? Noma amakhiwane. Kungenzeka yini ukuthi uhambe uye lapha uyihlahla somvini uyokha ubhontshisi na? Noma amakhiwane emakhakhasini na? Ungakha yini ke ama-grapes kwisihlahla samajikijolo na? So isihlahla sikhipha izithelo zaso. Uma ukhula nje uzoba ukhula uzobolisa ummbila okumele uqhakaze. Kanjalo yilo nalo muthi omuhle. So yilo nalo muntu oNkulunkulu uthela izithelo ezinhle. Uzokwenza imisebenzi kaNkulunkulu. Yilo nalo muntu onobungcwele uzomuphila ngamazwi kaNkulunkulu.
Yebo umuthi omubi Kepha lowo ophilela uSathane uthela izithelo ezimbi. wenza imisebenzi kaSathane. Usebenzela uSathane. Umuthi omuhle ungethele izithelo ezimbi. Umuntu ophilela uNkulunkulu ngeke aze enze into ephambene nentando kaNkulunkulu. Nomuthi omubi ungethele izithelo ezimbi. Kanjalo nomuntu osebenzela uSathane akukho kuyena ukuthi enze kahle ngokuba yini ugcwele umoya kaSathane. Yilowo nalowo muthi So yilowo nalowo muntu ongatheli izithelo ezinhle ongafuni ukwenza kahle uyanqunywa. kuthiwa uzothathwa ke uzosuswa emhlabeni Uphonswe emlilweni. uhambe uyofaka esihogweni. Ayizona ngichazela iBhayibheli ngolimi olusobala. iBhayibheli likhuluma ngemithi kepha lichaza ngabantu, likhuluma ngabantu. Yilowo nalowo muntu ongatheli izithelo ezifanele uyanqunywa uthathwe ufake emlilweni. Umuntu ongenzi kahle uza kuthathwa emhlabeni bese ufile umphefumulo wakho uyofaka lapha esihogweni. Usazosha esihogweni. Uyathanda uthandi uyinkabi uyisibhora umbulali uyisiqhwaga noma ngabe uyini umthakathi uyi-champion usolwazi ohlakaniphile ngolwazi esemhlabeni usazo esihogweni. Ngisho ngoba isifele sizishaya isifuba ukuthi wemthatha amadoda abantu nomthatha abafazi babantu usazo esihogweni. Njalo ke niyakubazi ngezithelo. So sibonakala ngendlela esiphilayo ukuba ngabe thina uqobo lwethu siyamphilela uNkulunkulu. Sibonakala ngendlela esihamba ngayo. Akusibo bonke abashoyo kimi. So sithi iBhayibheli egcineni ke njengoba ngithi iBhayibheli egcineni siyophela sifika kuNkulunkulu mewukuthi uyazincoma wena. Hayi phela uNkulunkulu nabe ngishumayela, hayi phela mina uNkulunkulu bengithandaza bengibeka izandla abantu. Lithi iBhayibheli akusibona bonke abantu abathi ke Inkosi abaya kungena embusweni wezulu. akusibona bonke abantu abathi Inkosi Abaya kungena embusweni wezulu. so yini ngazibonga ngayo mina ngithi angenza kahle mangenza kanje. Mina ngibona ukuthi uNkulunkulu insuku zonke ngaso sonke isikhathi ngilwela ukuthi uNkulunkulu ashaye lo muntu onenkani kumina, lo muntu ophakeme ngaphakathi kimi, lo muntu ozitshela ukuthi ungcono kunabanye abantu. uNkulunkulu amshaye aze afe amxoshe kumina. Ngiphile emhlabeni ngize ngenze intando kaNkulunkulu ngokupheleleyo. Kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Ukuze ngiphilele ukwenza intando kaBaba, ngiphilele ukwenza kuphela. Ngiphilele ukwenza kuphela intando kaBaba kuphela osezulwini. Uma ubaba wami wasemhlabeni engiphaphukisa le ntando kaBaba osezulwini ngizoyinqaba intando kaBaba wami osemhlabeni. Ngimtshela ukuthi ayingisi uNkulunkulu engangiphilele wasemhlabeni. Ngiphilele kwasezulwini ukuba sonke siyokuzilanda phambi kaNkulunkulu. Ngeke uzusho ukuthi hayi ubaba wayengiphoqa wena ulazi iqiniso wena. Wenze njani? Wenze njani ulazi iqiniso? Uvumela ubaba wakho ukuthi akulahlekisele ngokuphila okuphakade ngenxa yokuthi ufuna kufaka iziphandla emhlabeni, ufuna kuhambe izangoma, ufuna kugcabe emhlabeni, ufuna kufaka imigexo emhlabeni, ufake nezintambo. Wafuma ukuthi wena ulahlekelwe ukuphila kokuphakade. Ukuphila kokuphakade kuyinto ephelele engeke izithathe umuntu uma wena uzozinikela uNkulunkulu. So emhlabeni niyathanda ukuthi ke into megabulisa omunye umuntu noma kuthiwa izokulimaza wena yayenza ukuze lo muntu lo gcwaliseke inkanuko yakhe ngawe. Kunabantu abanomoya ukuthi bafuna empilweni zabo ukwenzeka intando yomunye intando yakhe. Ngenxa ukuthi uNkulunkulu ayimfuni niyayenza intando yabantu. uNkulunkulu mesikhuluma ngaye bamphebeza. Babona umalume elungile, ubhuti elungile, usisi ulungile, ubaba ulungile, umkhulu ulungile, ugogo ulungile. Ngabe kepha lokho kukholela ekupheleni noma ukwenza ngoba nakuzijabulisa labantu laba? Mina ngithi ke ithi iBhayibheli akusibona bonke abantu abathi Inkosi kimi abayobona umbuso kaNkulunkulu, kepha yilabo abenza intando kaBaba. Kepha kuphela Owenza intando kaBaba osezulwini. Intando kaBaba osezulwini. Understand uJesu ukhulumile ukuthi la emhlabeni akazili ukuzoletha ukuthula, kepha uzokwanga ukwahlukana. Okunika incwadi yaloluzana yaMathewu sahluko 10 sahluko 10 kusukela kuverse 29 mangaphosisi.
Incwadi yaMathewu sahluko 10 from verse 29. Akuthengwa yini? No. Yeah. Ufuna unginikele oluncane qala lapha. Akuthengwa yini imizilili emibili ngendibilishi na? Uthi uJesu ngomzimba wakhe nangegazi lakhe kuthengwe imizilili emibili futhi labo abakhethiweyo bathengwe ngani ngegama lika Jesu Kristu. Kepha akuyikuyuwa phansi namunye kuyo. Kepha kulabo abathengiwe ngegazi lika Jesu akekho oyokufa nje kuphele kanjalo ngaphandle kukaYise, ngoba ubaba uNkulunkulu wethu uzosindisa ngoJesu Kristu. Kodwa kini Kepha kulabo abakhethiweyo sibaliwe nezinwele zonke wazi izinwele zethu Jesu, inwele zethu yazazi zonke zikekhanda lethu. ngakho maningesabi. Manje-ke wena wethu uyakholwa ungasatshiswa abantu ukuthi bathini ngokholo lwakho uma umazi lo mkhonzayo uhlala kuyena. Nina niyayidlula imizilili eminingi. Yabona ngitshela ungawedwa phakathi kwabantu abawu-10 abawu-15 abawu-100 ngabawu-2 ngabawu-5 phakathi kwabantu abayi-1000 niyabadlula bonke labantu abaningi nina niba-5 ngokuba yini nithengwe ngegazi nina. Ngakho-ke yilowo nalowo ngivuma uma wena uzothi abantu abaningi bese ubatshela ukuthi uJesu inkosi yakho bena bethi bayaphikisa phambi kwabantu, abantu bethi bayalwisa uhlale Jesu uthi nawe uyakuvuma phambi kwababa osezulwini. nami ngiyakumvuma phambi kukababa osezulwini. Yes. Kepha lowo oyakungiphula Lapho wena uma wena uthaka uweak ufuna ukuphilela abantu bakini bekwenzisa izinto eziphambene intando kaNkulunkulu. Lalela ngisho bakuthiwe uthengele ukufakela iplate lokudla uma sefuna ukwenzisa into ngenkani okwazi ukuthi usathane lokho. Ukuba usathane ufuna ukusabisa athi-ke phela mina ngikuthengela izimpahla hambe kuJesu wakho wakuthengela izimpahla ngoba yini ufuna ukwenzisa lamasiko nanemikhuba lengcolile khona wena uzolandela imikhuba yakho uyakufida ngenkani. Akafuni usikhethele impilo yakho ngempilo uNkulunkulu akwabele yona. Wavele banjalo baba basemhlabeni nabazali basemhlabeni bayakuncikisela. Angeke ngisakuthengela-ke impahla ngokuba wena phela ukhoza lo Jesu mina ngikuthengela ingane zami ezenza into efunwa yimina. Yembuzo uthi izinto efunwa uyena kulento lokuqonda mina ukuphila kanjalo. Ufuna umuntu ozokwenza lento le ayifunayo ngoba yini uqhubeka usathane ngemuva. Oyakungiphika phambi So uma wena weak bazomela ukuthi waphela hlekiwe la ekhaya nasisithebe uzohlala besithebeni khona uthi uyamazi uJesu uthi unganganazi nje ukuthi usindisiwe bephudla nathi inyama yamadlozi. Nami ngiyakumphika bese uzafika ngolunye usuku uthi uNkulunkulu bengikhonza bengimboza ikhanda bengingaluki athi unganwele ungiphekile nje phambi kwabantu. Wancama ukuthi wena udle ukudla okuhlatshwa namadimoni. Ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula. So uma efika uJesu emhlabeni uyakhetha akalethanga ukuthula. Uma abantu bezondela uJesu kufanele angithi uJesu ushithi akalethanga ukuthula. Angizanga ukuletha ukuthula. Yes. Kepha ngiletheni inkemba uyazini inkemba ke izwi likaNkulunkulu elikwazi ukuthi bese kunikelwa nowalamukela lizokwahlukanisa phakathi kwabantu abangakholwayo. Yebo ngize ukuphambanisa umuntu noyise. So mase baphambanisa bakuthi bathi ngihamba kanje nobaba wakho ukukholelwa na ukuthi ufanele ufake iziphandla fanele uhlatshelwe wenzelwe impeleko bese ufika uJesu sokuthi awuyidingi yonke lonto uphuma ushonele baba wakho ushona le aqhubeke nendlela yakhe wena sephambene nendlela yakhe nezonto leyo nendodakazi nonina. So uhlukanise udodakazi nonina uma wakho bethi ke entana phela funeke la ekhaya sidle fanele uhambe uyojola lapha ngaphandle uthanda nomuntu onemoto khona uzothola igrosa wena uzoyiyeka phansi lonto le. Uma wakho bethi mntanami funeka ugqoke kanjena phela khona uzobukeka njengezinye izingane kuba yini ufuna ugqokise kwanondindwa wena uzoyiyeka lonto leyo. Bese ethi ke hayi mntanami phela ngeke wena uganiwe ushadile kufanele ngabe ugqoka kanje ngoba yini ufuna ukugqokisa ukwenza amahosha. Mohamba labafana babuke ngazi ukuthi inyama elilandelwa impukane nomalokazana noninazana. So lezi zizahlukanisa phakathi ukuba labo abahamba noJesu bahambe ngeqiniso banamethele kuyena labo abangabasenzisi bazozenzisa baqhubeke banamethele kubantu abatshela izinto abafuna ukutshela zona. Izwi laNkulunkulu lizokuhlukanisa ukuba ngabe wena uthanda uNkulunkulu okudalile okuletha emhlabeni ngokweqiniso noma uthanda ini abantu bakini noma abantu basemphakathini wangakini ujabulisa bona. Nezitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe. Understand ukuthi abantu bakini bekuzonda bakuzonda ngoba naku kufanele wena ngoba naku kufanele iqiniso lelo nalo uma ukuthi uniqiniso. Uma ungenalo iqiniso abantu bazokuthanda uma umzenzisi ngokuba uzenzisa yonke into.
othanda uyise nonina lo othanda ubabakhe noma wakhe ukuba angenza into ebashoyo yonke umbhedo bathi bamnika amanzi bathi aswala nje enyangeni noma kumthandazi hamba uchela ngawo wena uthi uyakholwa wathatha lo mazo uchela ngawo wena ke uthande uyihlo noma wakho waseke walahlekelwa ukholo lwakho othanda uyise nonina kunami kangifanele so uma uthanda ukwenza intando yabantu lemhlabeni ekuphambanisa lentando kaNkulunkulu awufanele uthando lukababa osezulwini nothanda indodana noma indodakazi ubaba usekela ingane yakhe emanyaleni ikhohlakele iwe awuyikhuzi uyayisupport ihambe ejele uyikhipha wena uthanda indodana ngibona ukuthi usindisiwe kepha usupporta indodana yakho emkhubeni yayini awufanele uNkulunkulu kusho iBhayibheli noma thabathi isiphambano sakhe nalowo-ke ongafuni ukuthatha le mpilo yomngcwele nalowo ongafuni yezolo leyo ongafuni ukuthatha impilo yomngcwele ayiphile akangifanele ungathi uNkulunkulu ubheka inhliziyo yami ubheka ukuthini ungamphileli wena ngoba uJesu weza emhlabeni ezophilela uNkulunkulu ukuze akhombise ukuthi uNkulunkulu uphilela kanjani ofuna ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa uma uzama ukusindisa ukuphila kwakho kulomhlaba noma ukufuna ngezinto eziphathekayo uza kulahlekelwa yikho konke lokho ozama ukuthi ukubambe emhlabeni kuyize leze kuzokulahlekelwa egcineni olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami kepha lowo olahlekelwa ukuphila kwakhe emhlabeni usho ukuthi intando yakho ayisenzeki emhlabeni sekwenzeka intando kaBaba osezulwini uyakubufumana uyothola ukuphila ophakade onamukela nina so umuntu owamukela abantu abasindisiwe uyangamukela mina wamukela bani uJesu yini ayifunayo uNkulunkulu ufuna abantu bathandane emhlabeni so umuntu memukela imfundiso yokungcwele wamukela uJesu ongamukela mina uyamamukela ongithumileyo nalowo wamukela uJesu wamukela uNkulunkulu qobo lwakhe owamukela umprofethi ngegama lomprofethi uyakuzuza umvuzo womprofethi yes nowamukela olungileyo ngegama lolungileyo uyakuzuza umvuzo olungileyo ilona loyo oyakuphuzisa abe munye kulaba abancinyane ngisho inkezo eyodwa yamanzi aqandayo ngegama lomfundi so uma ukuthi kukhona umuntu oyedwa ofundisa abantu ngezwi likaNkulunkulu oyedwa afundise abantu ngegama likaNkulunkulu ngegama likaJesu thiwani ngiqinisile ngithi kini kasoze alahlekelwe ngumvuzo wakhe mkhulu umvuzo walabo abafundisayo imfundiso yeqiniso nokugcina imiyalelo kaNkulunkulu so kuyela lencwadi lena ke ebengifunda amaKorinte incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko 12 verse 8 yes lakho ke nganxusa inkosi kathathu ukuba isuse kimi yathi kimi umusa wami ukwanele wakhala enkosini ukuba isuse lobuhlungu nalokuphakama nalento losathana afuna ukuyifaka kuthini base kuphendula ingilosi yathini yathi umusa wami ukwanele ngokuba amandla kaNkulunkulu apheleliswa ebuthakathakeni ayapheleliswa ngalesikhathi wena ubuthaka uma uzibona ulungile ayikho into eyakulungela phambi kaNkulunkulu ukuba yini wena ulungile uNkulunkulu ufuna abantu ababuthaka ingakho athi babusisiwe kuyona lo ncwadi yaMatthewu sahluko 5 sukela ku verse 3 ngifuna understand ukuthi uNkulunkulu ufuna abantu abanjani uthi abantu ababuthaka abantu abanjani hamshayeshe ncwadi yaMatthewu sahluko 5 verse 3 right babusisiwe abampofu ukuba mpofu akushiwo ukuba mpofu ngokuthi ulambile awunayo imali uma unakho ukudla kuthiwa abampofu emoyeni babusisiwe abantu ababuthaka enyameni ukuze baqiniswe kuphi kumoya ngokuba umbuso wezulu ungowabo ngokuba umbuso wezulu ungowalabo umbuso kaNkulunkulu owalabo abalambile ngokomoya ulambele ukuhlakanipha oza kuNkulunkulu ufuna ukuqonda oza kuNkulunkulu ufuna ukungcwele oza kuNkulunkulu kepha ufuna imali ufuna indlebe ufuna izimoto ezibizayo ufuna ke yonke into le engakwenza ukuphumala lenyameni hambe kuSathane uzokunika into zokufakela uzokunika amaGucci uzokunika ama-Rolex uzokunika amazinyo okufakelwa uzokunika ubucwala uzokunika ngisho i-makeup
uzenze muhle ngeze egcineni bese ufa ifale isabelo sakho kube ichibi lomlilo. Babusisiwe abakhalayo. Labo abakhalayo akhulula ukukhala ngokwenyembezelo ezophuma zona, ukhulunywa noma ukukhala ngokumoya ulangazelele ukuphila kwaNkulunkulu kuwena. Ngokuba bayakududuza. Ngokuba egcineni uNkulunkulu uyakududuza ngomoya wakho waphakade, ngoba kuthiwa siyofika isikhathi lapho kuthiwa izinyembezi zethu ziyakusula. Nginike lo ncwadi leyo lapha incwadi yeSambulo. Nginike incwadi yeSambulo sahluko 21 kusukela kuverse 6. Incwadi yeSambulo sahluko 21 verse 6. Wayesethi kimi, yes, sekwenzekile. Ngingu-Alpha no-Omega. Ukuqala nokugcina. Wesiqalo nesiphetho. Omileyo ngiyakumphuzisa. Lo omileyo uyakuphuziswa ngomusa. Emthonjeni wamanzi. Ukuphila ukuthi ukuphila okuphakade lowo uyakuthola ukuphila okuphakade lowo okholwayo nophuzayo kuJesu. Onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto. So lezi zinto lezi ezibekiwe ukuphila okuphakade uyodla ifa lokuphila okuphakade uma uhlala emfundisweni kaNkulunkulu. Ungakoqedi nale ncwadi le futhi yaloluzana iSambulo sahluko 20 kusukela kuverse 5. Umuntu onqobayo umuntu ohlala ekungcweleni kuze kube isikhathi sokuphela kokuphila kwakho emhlabeni. Kepha amagwala nabangakholwayo, izifebe, iziphingi, abaqambi bamanga nabenzi bemlingo nezangoma nabathakathi kuthiwa bonke isabelo sabo yichibi lomlilo lapho khona bayosha khona beshiswa yile moya le ngaphakathi kubona engafuni ukukhishwa ngegama lika Jesu Kristu. Incwadi iSambulo sahluko 20 verse 5. Abafileyo ababesele kabaphila yaze yaphela iminyaka eyinkulungwane. Lokhu kungukuvuka kokuqala. Ukuvuka kokuqala ukwazi iqiniso. Ubusisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala. Uma wamukela uJesu manje kuyisibusiso ngokuba wamukela iqiniso wavuswa ekutheni wena lokhu hamba kwakho kosemhlabeni ubuhlathi uhamba ehlathini. Kulabo ukufa kwesibili akunamandla. So ukufa kwesibili ichibi lomlilo. Ngeke kusaba namandla kuwena. Umphefumulo wakho ngeke uzulahle echibini lomlilo ngokuba wena wamukele ukuphila nokuvuka kuqala. Akukho ukuvuka kwesibili kwabafileyo. Bona kuthiwa bazovuselwa kuphi elahlweni kwechibi lomlilo kusho kwaphakade. Kepha bayakuba ngabapriest bakaNkulunkulu. Sebehlala noNkulunkulu bakhonze phambi kwakhe nabakaKristu. Babuse kanye nenkosi iminyaka eyinkulungwane. Futhi usuku lonke bazohlala noNkulunkulu. Ngeke kusaba khona olunye usuku. Sebephila noNkulunkulu kwangona phakade. Iminyaka eyinkulungwane uDavide uAdamu akazange ukuyiphila noNkulunkulu. Leyo nto leyo. So lemhlabeni akekho umuntu osaqede ukuphila noNkulunkulu. Bonke abantu bafile. Bengakufiki 1000 years. 1000 years kuNkulunkulu ufana nosuku olulodwa. Usuku olulodwa lufana neminyaka eyi1000. Akekho usakwazi ukuqeda usuku loNkulunkulu. Okusho ukuthi mase sikwazi ukufikelela kuleso sigaba leso sokuthi siphile iminyaka eyi1000 noNkulunkulu. Sesiphile kwaphakade. Akusekho umkhawulo, akusekho ukukhala, akusekho siphetho. Sekuphila ongesela phetho. Akusena siphetho. Philo okuphakade. Ngabe usebenzelani? Sebenzela ukuphila kwale emhlabeni. Sebenzela ukuyongena ethuneni bese uhamba esihogweni. Sebenzela ukuba isikhwatha, sebenzela ukuba usolwazi, sebenzela ukuba isihlakaniphi emhlabeni. Sebenzela ukuba isiqetha emhlabeni. Sebenzela ukuba unobuhle wale emhlabeni. Sebenzela ukuba usaziwayo nekuba isigwili sasemhlabeni. Kepha konke lokho kuzophela. Futhi kuyaphela kwabaningi ababona nabafe phambi kwakho. Bafe phambi kwakho becebile. Bebahle bezenza bahlekeze bashona phansi emathuneni bakhala phansi esihogweni bacela intethelelo alisekho ithuba ngokuba ithuba limanje wonke umuntu unethuba esaphila ngale kwethuna akusekho intethelelo
konke lokuhlakanipha kwakho kusala lemhlabeni yonke lenzebo yakho nobuhle bakho lezimpahla zakhe ezibizayo zizosala lemhlabeni ngale kwethuna uzonithetha libomvu wonke amacala akho akulindini so ukuzibona uhlakaniphile lemhlabeni akusimangazi ngoba ningi awedle bahlakaniphile njengawe yaphi isiphetho into abantu bayithola ngesifuba imphefumulo yami ibhathwe phansi esihogweni so ukholwayo uphila ngokukholwa futhi uphila ngezwi phila ngezwi izwi kaNkulunkulu lingamandla elikwazi ukuvusa umuntu kuthiwa ngeke asavuka isifebe esisaziyo isibotho isidalwa uNkulunkulu afika amvuse ngezwi awuvuswa ngamandla omuntu akekho ongasibonga uvuswa uNkulunkulu ukuvuka kwakho kujabula izingilosi ezulwini kuhlokoma izulu lonke ukuba kusindiswa umphefumulo usathane bese ezitshela ukuthi uzuzile ngakho kunalokho ngijabulela ukuzibonga ngobuthakathaka bami so uma ubuthaka zibonge kuNkulunkulu ukuthi wena awazi lutho uNkulunkulu kuphela wazi konke namathela kuyena ukuze wena ube ngumuntu ukuze amandla kaKristu ahlale phezu kwami so amandla kaNkulunkulu ngeke ahlale kuwena ngoba yini uphakeme uzibona ukuthi wazi konke uzibona ukuthi ungcono uzibona ukuthi lesibhamu sakho noma lo mmese wakho noma le mithi yakho iyona yonke into oyidingayo ubona ukuthi wena ngoba naku nemali hayi awudingi lutho uNkulunkulu ubonga izinto ezidaliweyo uzofa namhlanje noma bangafika abangani bakho bezoqhumisa izibhamu emngcwabeni angeke kusize ngalutho noma zingafika izindlavini zizosina emngcwabeni ngeke kusize ngalutho noma bangafika omajayivana kade ujayiva nabo umnandini bazojayiva bazodansela ukuthi wesihogweni noma zingafika izidakwa ubudama nazo zizophuza zize zithele ibhokisi lakho ngotshwala zikuthelela ukuthi ziyaqhaphela esihogweni njengoba bafika abafundisi wathi ufundisa nabo bezokuncoma ukuthi usebenza kahle ekubeni kanje nifundisa amanga nikhohlisa abantu niyaphakanya esihogweni bazokuphelezela credit to God bazokuphelezela njalo mina le mhlabeni singamaciko siyabukwa siyakhukhunyezwa siyambezwa ngazo zonke izinto ezinhle phambi kwabantu leyo phambi kwaNkulunkulu sifolile uthi umbhalo kwincwadi yesibili kaPetru isahluko 3 from verse 9 uthi umusa kaNkulunkulu nje ubusanele sonke akuyona intando yakho ukuthi siye esihogweni akafuni uNkulunkulu sibhubhe ingakho sinikwe lento ethi umusa so uma usuwile emseni usho ukuthi wena ubuhamba endleleni wadelela umusa waphinde esonweni wawa emseni uma ngiyaxolela wena emva kwaloko uvuma ukuthi ngixolele bese uphinde wena olile uNkulunkulu akuli uNkulunkulu futhi akaguquki emazwini akhe uwena nenkinga ufuna ukukhola kepha uyangabaza uyakhola kepha uyangabaza so unenkinga wena unenkinga uqobo lwakho akuyena uNkulunkulu onenkinga usekudekela intafula ukuba udle wena still wena usangabaza ukuthi udle ngidle lo awazi udla kuphi mengidla lokho ngizoba right utshelwa abantu ngezinto zonke lezi niyaduka uthini uPetru incwadi yesibili kaPetru isahluko sesithathu verse 9 inkosi ayilibali uNkulunkulu akakhohliwe isithembiso sakhe njengalokho abanye bathi njengoba abanye bethi uNkulunkulu ngeke asabhubhisa umhlaba kepha iyanibekezelela kepha uNkulunkulu enomusa enokubekezela okuningi uyasibekezelela engathandi ukuba kubhubhe namuntu akathandi ukuthi kubhubhe lento kepha abaningi sebebhubhile kepha usanethuba wena lokuthi ukwazi ukusindiswa wena usanethuba kepha abaningi bagcwele phakathi esihogweni kepha uNkulunkulu wena uqobo lwakhe akasakhulumi nabantu abaningi ubekezelele wena-ke manje ngoba isikhathi siyashaya TikTok lokho lishayela iwashi wena uzitshela ukuthi usanesikhathi uzozibona uhleli soyahamba esibhedlela uzozibona uzoshayiswa imoto uzoginqika nemoto bazokujubula bazokugwaza uzofa awazi ofanele uzofa usaphika uzitshela ukuthi wena hayi phela impilo yami isezandleni zami mina ngazi konke hayi impilo yami mina yaziwa okhokho akekho owazi impilo yakho ngaphansi komdala okudalileyo kodwa ukuba bonke bese unikwe ithuba ukuba ungabhubhi uNkulunkulu akubekezelele ukuba uze kuphi ekuphendukeni
unikwe ithuba lokuthi ufinyelele ekhanyeni ukhanya abantu bayaqaba ngoba bayibaphula kumnandi ukuphila umnyameni kubantu kumnandi ukuphila ngenzondo kumnandi ukuphila ngokuzitshela kumnandi ukuphila ngokuhleka kumnandi ukuphila ngodlambe kumnandi ukuphila ngokufeke nangokuphinga nangokuntshontshe nangokuqamba amanga kubantu kumnandi lokho abafuna ukuthula abantu vele phakathi kwababili akukho ukuthula soze ngoba khona ukuthula ngoba usathana umoya wakhe uloke ngene njengenyoka ulo enqanqa phakathi kwabo yabajabule befaka lo moya wakhe ukuba yinyoka nokusathana uthi-ke umbhalo ekupheleni kwakho konke yebo usuku lwenkosi luyakufika njengesela usuku lwenkulunkulu luzofika njengesela usajabule eshibhini usajabule lapho ethaveni usalele embhedeni womuntu engekho umkhwenyana usalele embhedeni womuntu engekho umakoti wakhona ubhizi uhamba ungena embhedeni yabantu ingcolisi uzofika uNkulunkulu njengesela mhla amazulu usabhizi uthakathi ebusuku uzofika uNkulunkulu njengesela uzofika uNkulunkulu njengesela usesiphethe nosesibhamu uhamba udubula abantu wentshontsha abantu uzofika uNkulunkulu njengesela le mali yegazi ohamba uthenga ngayo ukudla nempahla zokugqoka uthengele izingane zakho kweminye imizi iyakhala ukugqoka izinzila ngenxa yakho wena uphizi nemali yegazi mhla amazulu eyakudlula ngokuhlokoma sizofika isikhathi amazulu azokudlula ngokuhlokoma la ungeke nibonayo emhlabeni izokudlula sesibheke izulu elisha leJerusalema elisha lapho kuyohlala khona abangcwele lapho baphilele uNkulunkulu kwaze kwaba sekupheleni kuyakusha konke lokho esikubonayo esesikwakhile izimoto nezindlu ezinhle kuthiwa kuzakusha konke kubhidlike konke noma umhlaba uphele wonke imisebenzi ekhona phakathi iza kuphela yonke kuyosha la usazophinde uhambe uyosha lemisebenzi oyishiye ngemuva kanti uzitshela ukuthi hayi mina ngifuna ukuba esikhulu ngifuna ukusebenzela izingane zami ngimfuna uNkulunkulu njengokuba konke kuyakubhidlika ke kuzabhidlika kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu nifanele ukuba abantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu nifanele ukuba abantu abaphelele isiko ekungcweleni nasekuhambeni kokumesaba uNkulunkulu kuze kube ukuthi konke kuyapheleliswa nihambe nibheka nilangazelela ukufika kosuku lukaNkulunkulu lapho ayakubhidlika ngalo amazulu ashe yes konke kuphele kuncibilike na nifuna ukuba abantu abanjani ozibuze wena yebo siyalindela kepha-ke thina esikholwayo ngokuba nami ngiyafuna ukuthi leso sikhathi sengifice ukuba ukholo lwami lingashabalali ngihlale ngilindele yini ngesithembiso sakhe konke kuyisithembiso futhi kuyenzeka amazulu amasha silindele amazulu amasha nomhlaba omusha lapho uzobe ngasekho ulwandle nelanga kepha-ke bekhanyisa uNkulunkulu inkazimulo yakhe okukhona kuwo ukulunga kungena ukulunga kuphela embusweni kaNkulunkulu yabona emhlabeni siphila senzela umathanda nje la khona uNkulunkulu akungeni nombani awungeni ngesibhamu sakho awungeni ngamabhandi wafaka ezingalweni awungeni ngezintambo uzifaka esinqeni awungeni ngamanzi uchelisa uwasho awungeni ngamazinyo awungeni ngemali awukwazi ukuthenga le ndlela yokungcwele awungeni ngokuthi isikhwaka konke lokho kuzosala emhlabeni awungeni ngokucinga uzofika uthi haleluya ngizokuthi ngeke ngicula kahle no uzongena ngokulunga Ngakho bathandekayo lokhu nibheka lezi zinto ngokuba-ke lezi zinto nizizwe nje khuthalelani masikhuthalele ukuthini nifunyane ninokuthula masifunyane sinokuthula khipha umoya wokuthakatha enhlizweni yakho khipha umoya wobufebe enhlizweni yakho khipha umoya wenzondo nokukhatha abantu enhlizweni yakho khipha umoya